Nina niyancatheza and umuntu mangabe edumile or TikToker yeni efavorite anikwazi ukumkhozi. Amantombazane akhuluma nge-V-class namatshitshi aye emhlangeni nge-V-class. Ningangimayindi ulimi lami all over the place mangikhuluma isiZulu, ngcono mangikhuluma i-English. Amantombazane akhuluma ngamatshitshi aye emhlangeni nge-V-class. I-problem akusi transport. The problem is not the mode of transport. The problem is wena uzisukele ekhaya kini wa decide ukuthi uzosuka ekhaya kini wabhuka accommodation, you book on transport, then wahamba waya ePhongolo uthini uthi uye emhlangeni. Laphaya awaziwa ukuthi uyeza, awaziwa uzothatha ispace sobani, uzolalaphi kwa umhlango khona. You are not there, you are not counted kulowo mhlanga because wena awubhalisa igama lakho. Guys, this thing of umhlanga is a process. Onomehlo, they go through some process to submit names of the people abazobe emhlangeni. They know the number of amatshitshi that they are expecting there. Wena uyasuka uphusha ikhanda lakhe elikhulu just because you're coming from a family that can afford. Uyasuka uphusha ikhanda lakhe elikhulu uthatha V-class uyalaphaya uyaqeda ispace ezinye ingane. That is not a trend. That is not a trend. Baqinisile mabethu, that is not a trend. Just because udumile ka TikTok lokho usitshela ukuthi uyitshitshi but asikaze sikubone uye ecampini wena. Yindaba kungayi ecampini. Okay, siyakuzwa ke yindaba ke wena ungayi ecampini. Sesikuzwile ukuthi yini ungayi ecampini. Okay, it's fine. Awuthandi ukuya ecampini. Awuphoqelekile vele ukuthi uye ecampini. Just because awuye ecampini asisho ukuthi awulona itshitshi. It's fine. Awuthandi, it's your own preference ukuthi awuthandi ukuya ecampini and whatsoever. But awuzameke phela nawe ukuthi uthole icamp eseduzane nawe. Mhlawumbe ukhuluma nanomehlo umtshela ukuthi mama anyengize ngikwazi ukuza mina ecampini every month, but mase kibe emhlangeni ngicela ukuba khona. Yabo, ukhuluma nanomehlo ubone ukuthi bayavuma nomehlo noma bavumi. Mangabe sekusuku lokuhamba lokuya ecampini, iyaphela nawe ecampini ngalelo suku abazobe behlola ngalo bonke abantwana. Iyaphela nawe uyohlolwa, uhlole nezinye izingane zikubone izingane khani uzothi mase uhamba nge-V-class yakho uya phambili izingane zingakuxwayi zikubone izingane phela nawe uhlola lapha njengabo. Abahloli kuphela lapha ecampini bayasuka bahambe bahlangane yintombi in a certain district. Nje ngizokhuluma ngeDanhouse because ngwaseDanhouse. Bayasuka amacamp wonke ahlangane wonke Danhouse angazi ukuthi kuphi, but bahlangana bonke eDanhouse. Onke amacamp under Danhouse ahlangana eDanhouse bahlole bonke bebaningi lapha sebehlola. Awusahlolwa nomehlo wakho lapha, usuhlola nawo omunye unomehlo lapha before kuzohanjwa nje kiwe ecampini. Before I think bakwenza lokho before kuyiwe, before bezohamba, but nangale day abazohamba ngayo bahlola honomehlo babe emacampini wabo. You see, so kuyiwe lapha awusohlola unomehlo wakho lapha, uhlola omunye unomehlo. Hlola omunye unomehlo ongakwazi ongeke ukwazi ukumbribe futhi because akakwazi umazi akuyena umngane wakho loya. Nina yini engayenzi leyo nto? Inkinga kuyona i-mode of transport. Inkinga kuyona ukuthi when we afford, and you can't tell me ukuthi all those buses amangaka asuke elayisha abantwana abaqhamuka emakhaya anga-afford. You can't tell me that. Thina sibabonile abantwana behamba umhlanga la ngihlala khona. Sibabonile abantwana behamba umhlanga, guys. You can't tell me ukuthi kunabantwana abasuka emakhaya. Bonke laba bantwana abaqhamuka emakhaya nga-afford. Hayibo, guys, uzomangala. Khona abantwana abaphuma emakhaya ama-rich, khona abantwana abaphuma emakhaya yeyi uzomangala ukuthi mangathiwa ubabakhe bedecide ukuthi uyayiqasha ibhanoyi yamthatha imbeke ePhongolo ngabe uyiqashile. But ngokuthi uhlonipha usiko nento yamatshitshi, uwenza ngendlela right, ahambe necamp, ahambe nonomehlo, ahambe ehlolile. Yini lenzima wena ukuthi uyenze? Okay, it's fine. Uhlala eThekwini. Hawe maningi amacamp eThekwini bafethu. Maningi amacamp eThekwini. Ngiyakuzwa ukuthi mhlawumbe uhlala eCape Town ke. Uhlala eCape Town ke vele ke. Mhlawumbe ngabe sikunderstandile ukuthi mhlawumbe uhlala eCape Town. Ngabe sikunderstandile because akuna camp la. Yabo? Akunekepha ngabe sikunderstandile waflyer sakubona uflyer sakubona uhambe ePhongolo ke ngabe sikunderstandile. The problem is niyapi ecampini ningahlolile, niyapi ecampini ningahambi nonomehlo. Guys, this thing is not a trend. Like why nina
ni-actor this thing as if it's a Maskandi festival or whatsoever. We see you're trending on TikTok, it's fine, trend there, but please don't go there to tarnish other girls' name, because ngoku wena or your favorite TikToker, your favorite Tontoni, ninjalo nje anifihli nina. Anifihli nina, anifihli ngenza kwethu, siyakubona namhlanje wena sakubona ku TikTok uzama ulokhu khulu asikubona ukuthi usebenza lapho ngalowo mzuzu loyo asikubona ukuthi usebenza lapho kodwa siyakubona uqhaqho gushi wena Ntontoni anifihli inkinga yenu anifihli ingane kumele zikhulume because anifihli sakubona uqhaqho gushi lapha yana uqoqo Louis V asikwazi usebenza lapha sikaze sikubone umsebenzi sikubonile futhi ukhula ku TikTok ukuthi wena nje uyiqhamukela nje ekhayeli elgahle yabo hayi ukuthi sungazi manje u-unbox oGucci all the time siyakubona yini lesi yenza ukuthi ke uthathe whatever that you doing uhambe udecide ukuthi wena ufuna ukungcolisa igama labantwana yini leniyenzayo guys manihlonipheni yibahlonipha le ngokuGucci wakho le koMaskandi festival ko whatever ngoma kaZelonke kuphi yani vuja umqunzi benu lapha ya ube inkunzi ke sikuvume umqunzi bakho lapha ya akunabunqunzi obuvunywa kaNongoma akunabunqunzi obuvunywa ePhongolo guys akunabunqunzi obuvunywa lapha ya ihlo lakhe livumayo ubunqunzi bakho cabanga ukuthi zonke nje le ingane ezigcwele la more than 10,000 ezisuke zisePhongolo azifuna ukuvunywa umqunzi bonzona cabanga ukuthi nje le ingane esuke igcwele lapha ya zonke iqhamuka emakhaya engawa afford ama-V-class zonke nje ngoba ziningi kangaka ucabanga ukuthi le ingane leziya ezisuke zelapha ya azifuna ukutrenda zona ku TikTok angithi kube befuna ukutrenda ngabe yitrendile ngabe ziyawenza ama-vlog zitrenda lapha ya ngabe zitrendile ingane zabantu but they are respecting what they're doing ayona ingoma kaZwelonke leyo ayona iMaskandi festival yawo ngumkhosi womhlanga anihloniphe into yenziwa ezinye ingane bakwethu into ama i-wrong niyeke ukuncetheza nikhuza abantu mabe wrong umuntu o-wrong bafethu yekani ukuncetheza kubona ngoba nakho umuntu ehambe nge-V-class yekani ukuncetheza kubona ngoba nakho abantu belale hotel uzulale hotel nje uyinto uwenzane hotel yini lo ifune hotel uyakwenzana emhlangeni uyolale hotel yini lo yenza emhlangeni kahleni guys kahleni nje into wrong and nje angeke silokho sithi ni right nisugarcoat nonsense and nina nilokhu nisabantwana abanomona ngoba bengahambanga ngama-V-class bona cabanga uzonke le ngane engaka amakuba ama-V-class imalini yona leyo V-class kumalini uqhasha i-V-class kusePhongolo kahleni musana ukudelela amakhaya ingane zabantu kahleni musana nje ukudelela ingane zabantu musana ukudelela amakhaya ingane zabantu ziyenze into ngendlela eright okumele yenziwe ngayo ngosiko zahamba zaye ePhongolo wena ke neqembu lakho nethimba lakho naqhasha i-V-class yenu nahamba nayo lale hotel ngoba ikhona lento enibalekelayo yini ningazange nize nihlole yini ningenayo nomehlo nina yini ningajoin icamp nina kahleni bakwethu kahleni siya-understand ngiphuma emakhaya region whatsoever hambi camp mafuna emhlangeni musulokhu yoba ngisiminciza ey'nganeni zabantu please